Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Ujabulise abaningi umculi kaMaskand odume ngokushaya ingoma ezinomlayezo uDumakahle phathasi ingozi. uDumakahle uveze isithombe ebese sisabalele esikhundleni zokuxhumana esiveza imonto yohlobo leOdi ebhale ukuthi phathasi jeep. Le monto ke ifana ncamashi nekaDumakahle kodwa ibonakala isengozini ihlipheke yaphela. Le sithombe bese sisabalele sishiye nabantu abaningi benembuzo futhi bephathe kabi bezitshela ukuthi yena Dumakahle obe kule ngozi. uDumakahle ube sehamba ekhasini lakhe leka Facebook wabhala wathi amampunge lawo bafethu mina ngiright futhi sengikhuluphele ke manje. Wabe sefaka ama emoji ahlekayo. Abantu baye begijima lapha kuma comment section beyodlulisa ukujabula. uDumakahle uthe kazi ubani lo ongizonda kangaka. Umnikezo simakwana sika Shafuza uthe selikhuluphele ijuba kuhle mawright inkunzi. Umuntu ebhanyazile mbathu uthe siyabonga uphathasi. Umuntu mazi egeza lendalo umhlongo uthe ngithanda kanjalo wasethi wash. uNyatho uthe uzobulawa yini ungakayigibeli imonto oyithengelwe idefender lakho. uSMD Mcimbi Hlehlile Mdlulu uthe inhliziyo icishe yama wephathasi. Phamkani igoso elisha majolo uthe bese ngithukile kodwa ke iyona inkabe yakho lena phathasi yize noma be-edithile. Bafethu ke maningi kakhulu ama comment ngizofisa mina ukuzokuphala kwakho khona lapha kwi comment section ngalo lolu daba luka Dumakahle ke. Mina njengentatheli ka YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.